Nilalele uSibongile. Lana ngizobe ngiyenza ama-permutations. Lana nginezihlalo ezithathu. Nasokuqala, sesibili, sesithathu. Bese la nginabantu abayisikhombisa. Ngizothi A, B, C, D, E, F kanye no-G. Lana engifuna ukwazi ngokuthi labantu abayisikhombisa bazohlala kanjani kulezi tulo. Ngaphandle kokuthi omunye walabo bantu ahlale. Ngizokhetha isihlalo. Kwesokunxele abantu abayisikhombisa bangahlala. Zobhala ngesifishane nje. Kwesesibili abayisithupha bangahlala. Zombhala 6 wami la ngaphezulu kuka-2. Bese kulesi sesithathu kuzoba abantu abahlanu. Uma ngibheka lama probability u7 ongaphansi kuka1, u6 ongaphansi kuka2 kanye no5 ongaphansi kuka3. Lana ngizomultiply. U7 wami ngizomultiply ngo6 ngimultiply ngo5. Bese impendulo yami engizoyithola yilena. Ngizothola u210. Lo 210 mukhulu masenze okunye. Masithi nginamakomishi ngizodweba ngombala ohlukile. Lamakomishi wami mabili nalokuqala nalesibili. Bese nginamabhola amathathu. Nalokuqala elesibili ngizolibhala ngombala ohlukile kanye nelesithathu. Lana ngifuna ukwazi izindlela zokufaka lamabhola wami kule nkomishi. Ngizoqala ngale lesibili, akuphoqelekanga ukuthi ngiqale ngale lokuqala. Singaqala sifake kubili bese sifaka kuthathu. Lana kufana nokuthi sithi u2 engizomphinda ngo3. La kulesibili ngithe uzofaka kuthathu bese kuzosala amabili engizowafaka la kulelo kuqala. Bese siyazimultiply. Impendulo yami engizoyithola ngo6. Ethi nginikeze lamabhola wami amagama. Leli lokuqala ngizothi ngu-A, lesibili ngu-B, lesithathu ngu-C. Noma la ngingayibhala kanjeni ngokwehlukile ukuthi azongena kule inkomishi zami kanjena. Ngingathi u-A lona kanye no-B noma ngithi u-B ono-A noma ngithi ngizofaka u-A no-C noma u-C no-A
noma ngifake la u-B no-C kanye no-C no-B kulezi nkomishi zami ezimbili. Uma singanandaba ukuthi sifaka ibhola noma kweyiphi inkomishi, ngeke sikunake lokhu okuseceleni, kodwa sinendaba-ke manje. Nalana phezulu sinayo sizothi le 7 le imele labantu, le 3 imele izihlalo. La ngizobhala ngale ndlela le elandelayo. Ngizoba neformula yami nje, ngiyathemba ukuthi ngeke inidide. La kulabantu bami abayi-7 abanezihlalo eziyi-3, ngizobhala le formula u-7 ono-P kanye no-3 la. Equals to P ono-7 no-3 is equals to P faka ama-bracket no-7 kanye no-3. Impendulo la kuyohlale kungu-210. Lena sizoyibhala kanjena, yilena engaphansi iformula la kule engaphansi inkomishi kanye namabhola ngizothi o-3 ono-P kanye no-2 is equals to P ono-3 kanye no-2 is equals to P ngifaka ama-bracket u-3, 2 is equals to 6. Nalana kuseyiyo impendulo. Masenze iformula sokwazi ukuhlola lo NPK. Lo NPK zingakhi ezingaphansi kuka-K? Sinezindawo ezingu-1, 2, 3 kuya ku-K. Ngizosibhala kafushane. La ngithe sihlalo 1, 2, 3 kuya le phambili bese ngiba no-K. Nginganididi. Lana phezulu senza lokhu kuka-3 ngimphinde ngo-6 ngimphinde ngo-3. Sithatha okutholana ku-3 ngaphandle ukuthi ngenze kanjalo ngibhale lokhu okungaphezulu. Ama-probability-ke lawo. N no-1 engizosusa o-N kanye no-N engizosusa u-2. Bese la ku-K wami ngizobhala lokhu kulandelayo. Ngizoba no-N engizosusa u-K okuma-bracket osusa u-1. La ilingaphezulu lethu senze lokhu. Bese sengishilo ngaphambilini u-7 ngimphinda ngo-6 ngamphinda ngo-5. Sithathe okutholana ku-7 engimphinda ngo-6 ngiphinde ngo-5 ngiphinde ngo-4 ngiphinde ngo-3 ngiphinde ngo-2 kanye no-1. Nansi ngiyasibhala. Sithathe lokhu okuthathu u-7 engimphinde ngo-6 ngamphinda ngo-5. Lana phansi sithathe lokhu u-K wokuqala. K wokuqala kanye ne-N. N lona
ngingayibhala sithi leyo kuqala u-K ono-N sizoyibhala sithi kufana nokuthi la phezulu ngino-N ongaphansi kuka-N engizomsusa no-K. Masibone ukuthi iyasebenza na. Lo N wethu lo engimsusa ngo-N minus K, la ngizoba ney'nombolo eziqala ku-7 ukuya ku-1, bese la ngaphansi-ke nginalezi ezilandelayo. Ngizozibhala kafishane la. No-4 ngiphinda ngo-3 ngiphinda ngo-2 ngiphinda ngo-1. Nayi inhloso yami ukuthi ngisuse lo 4 3 2 1 ophezulu. La ngizosala nalo 7 engimphinda ngo-6 ngimphinde futhi ngo-5. Lana sibheke esikwenzile. Lana sesigxile kuma-factory. La ngiyifakile nje u-factorial ile nduku le enechashaza ngaphansi, iyo i-factory. Lana ngizochubeka kanjena. Uma ngino-3 we-factorial ngaphansi kuka-3 engizosusa u-2 we-factorial. Lokhu kunginika 3 ngizomphinda ngo-2 ngimphinde ngo-1. Bese la ngaphansi sizoba no-1. La sikwazile ukuthi sisuse lo 1 ophezulu zidividelene. Sasala no-3 engizomphinda ngo-2. Konke lokhu kubizwa ngokuthi i-factory. Ngiyathemba ukuthi azange nginidide ukusukela le phezulu. Kanye futhi nalama formula lanka engithe ngeza nawo. Ngiyathemba ukuthi azange anidide. Nikwazile ukubona ukuthi kahle kahle sigxile kuphi. La konke engikuyenzayo sigxile kuma-probabilities. Ningakhohlwa ukuthi sisenza wona noma kunezibonelo eziningi. Ningadideki. Uma nidideka nicale phansi le kulama-video athe wayenzeka noma sawenza mina kanye nabahlobo bami ukuze ngikwazi ukuchazeleka kahle. Ngibongile kakhulu.